wena man. Awu madoda. Awu bakithi. Bambe asibingelele sikwamukela bekhaya mangabe yaqala namhlanje kuyo uhlelo ngicela ukuthi uhambe ku-YouTube uhambe ku-Facebook ku-Instagram ufike lapha usubscribe uzosenzela uLens Studio TV noma usetshenziswa ubuciko lapho uzokwazi ukuthi usithole khona na kanjani kanti igama lami mina nguSihle ngumthembeni nguPrince ngwamiyeza Sibongo usolunde emahlaba sinehlongo lapha engiqhamuka khona ngusiphatha intombi emhlophe bathi yamshiya impona manje mayizeni masoka amsalami zentombi zemqoma zingiqhubela ukukhuluma wakhe uthi ukhuluma kahle kwamiyeza ukhuluma njengeredo ngimnyama kanjena nje ngipendiwe kodwa mfuza umkhuluma muve ndekaphuka kanje kanti usikeke ejikele shobeni umdlaliswe ngandi ukudlulina khwapha le phakathi qashela imbuzi ngishiboshiwe athi uxepha amapisa ayixephe lentombi yakadulula shitadabhungela zwenini angubelele ngwamwe namhlanje ngihamba nezinsizwa lapha soyichaza njengenze ngichaze zona mfowethu asinibingelele sinamukele kwezobuciko niyaphila wona mhlawumbe nje umuntu mfowethu ayichaze ukuthi ubani wakabani usuka kuphi ngoba la wenza umculo umuntu noma ngoba lana wenza ini ngizoqala ngawe ngapha mfowethu igama ngiqala ngibingelela igama lami umxolisa ubisa usuka phansi eshowe esigodini saseyindophi awuyindophi lapha size ngeqembu amavulandlela alidwa yimi kanye naye futhi waseqeleni lapha cha kezwakala adlulele phambili mfowethu mhlawumbe nawe nje uyichaza ubingelela abantu usho ukuthi wenzani ngoba lapha uze kanjani sengani ngibonga ithuba ezitholayo ngilisa ukubonga ukukhulu ngakabingeleli impumelelo kwasabese safika la ngibingelela izwe lonke libuka igama lami ngaqala ukubaba noma indoda wazo kodwa engidume ngalo bathi umjolo amjololo udangale eshowe entumeni isikole entumeni madoda awukwela kishi lapho madoda nami ngisuka entumeni njalo bakithi abantu baseshowe bayazi ukuthi omiyeza nje basuka khona lapha endaweni yasentumeni entumeni ngibamzwe nawo lamadoda lapho yebo sicela wona masikandi yabo cha kezwakala kuwethu ngibingelele nje kubabukeli nakubalandeli igama nguSelungu ngwantanzi Sibongo ngisuka esigodini saseshowe esigodini saseyindophi la ngihlala khona siphushawana nje umculo kaMaskandi sengabafana nje basebancanyana abasafika emculweni lesifisa nje usinathi sivele abantu besibone ababukeli lapho emakhaya kezwakala uthe konjani igama leqembu kwethu iqembu amavulandlela awu namhlanje ke lapha ngihleli naso ke lapha insizwa zibiza ngawo kamavulandlela zichazileke wazizwa lapha ekhaya masichaza zibeka zonke ukuthi singobani bakabani zishaya umculo wakho kwawo ke lapha noMaskandi bafowethu kuniphatha kanjani mhlawumbe ukuthi ngoba ngizonikhuluma ngendaba ukuthi nisafike emculweni lento yokubizwa ngevukane imphatha kanjani ngoba abathi ngiyengibeze bekhuluma indaba yokuthi nake uma ngibiza ngevukane futhi hayi le ndaba yengiphathi kahle mina lento engicasula ukuthi ngibizwe ngevukane mina mhlawumbe kuniphatha kanjani noma ninandaba nokuthi ngibizwe ngevukane vele singabafana abancane hayi abasafika so wayeka amakhosi amaskandi sibize eqhubeka ibiza ngamavukane eqhubeka sibiza ngamavukane kodwa ke so siniphewa kodwa nathi ngoba mase sikhuphukile nje nathi hayi nobe senibiza abanye naso sesibiza abanye la emculweni seningena nini kanjani mntana senihlangana kanjani ukuthi ake sihlangane mfowethu uma sihlangene sisobabili sogipulo zolo lengoma noma sokwazi ukuthi sishaye uMaskandi seningena kanjani nifakwa yini la emculweni emculweni nje ngathi mina sangena nje ukuthi yani saqale nje salokho sizamela sihlanganisa sibone ukuthi nathi senza njani njengamadoda
abagcina usho ukuthini nokuthi nibone nje njengamadoda ngoba mhlawumbe umuntu obuye lapha ekhaya uzoyibuza dawo ngisho ukuthini mangabe uthi nake bahlanganisa njengamadoda ngoba mina ngifisa ukwazi hlahla umculo seniqala nini kanjani niuqaliswa yini yabona mhlawumbe nje ukuthi nake cha mfowethu besiyicwile sicithameli sabe sithi ngoba amazwana amashaya indlela phana sishaw 2 shaw number 1 ake siphume sithi iqembu lethu nisibone ngiyabona kahle kahle umculo la indoda yafika yona yabiza mina athi indoda ngoba umculo ngiyabona ukuthi awuthanda kanti nami nalo uthando lawo kukhona esingahlanganisa sibone ukuthi senze njani sasesiyahlanganisa ngamuphi unyaka futhi lapha ngiyakodlula last year 2019 uthi nje ngiqale ngo2019 awu madoda sisho kamnandi-ke lapha sizozithi iqale ngawo unyaka 2019 yona into yokucula sijabule nje ngoba nakho njengamanje izomongameli sethe walivula walibuyisela phansi sibuye futhi level 1 emcimbi nayo yonke into ongayicabanga iyabuya nje izebuyele esimeni salo njengamanje yize besho ukuthi ungakhohlwa kodwa lapha ekhaya ukuthi usipake isifonyo sakho asithoke isikhathi ngoba sekuyimpilo yethu normal leyo sekufanele sijwayele siphile nayo bafowethu ngifuna sihlabele phambili la ethenini mhlawumbe njengoba niqula nje kusukela ngonyaka odlule iziphi mhlawumbe ingqinamba esenitheni ahlangabezana nazo endleleni ngamaskandi noma endimeni ngamaskandi yebo khona sesincane isikhathi kodwa mhlawumbe ingqinamba esenitheni ayibona noma nadikibana nazo endleleni niqhubeka nephambili nokucula khona ingqinamba hlangabezile nazo kukhona abantu abathi yabona lento yethu avesiye ngoba eyiphambili kahle siyadlala lesenza into engayiphambili okusho ukuthi khona abantu abafike bezoqeda amandla khona abantu abafika befuna ukuqeda amandla ukuzama ukwenza into yakho khona abantu abathi wena ngikuzuye ndawo mfowethu uqale umdlalo isigenci wena Ngiqale ngo2017 esikoleni 20 abantu uzoma lapha ngingenela amaculture ngase kulonyaka sengikhiphe i-album yami esedini yamjolo bayazi abantu abaningi ake sithembe semarenki umjololo usazoqhamuka la iqhamuke umjololo yedwa engasahambi neqembu ngoba njengamayeleni sizethema ivezi zabeza ngathi zabantu abantu abayimene noma bayinhlangano kwamanje kanti shuthi ukhona umjololo ehamba yedwa eceleni awunkunzi malanga ke lapha umjololo hayi bakithi mfowethu ngoba lahleni namaciko ngicela mfowethu ukuthi nje ukhubuke mfowethu ngengoma noma nje mfowethu ngayipi noma ngabe ungahlelwa phela ngamaciko ngisho kodwa nje shaya ingoma nje mfowethu wena ndosi ingoma njengamanje mfowethu umuntu lapha ekhaya ebuka ebona nje ngoba sihleli nani nje asihleli nabantu abadlala asihleli nabantu abamaciko abadlala ingoma emnandi abathi kusinemeza onithole umjololo nophansi entumeni iqembu lebafowethu khona lapha kwezobuciko haw suka babi mfowethu enxa yesikhathi South Africa siqhubekele phambili sihlabele phambili ngempela sipheke ngomhluzi wenye bathi impela mgomo yenye emva kwenye angani ngihleli namaciko nje adlala ingoma emnandi lapha adlala ushunwa mfowethu iloshunela udlalayo ushuni kabani mhlawumbe ngoba sekukhona ukuthi cha mina mfowethu ngishayela ushunwa ebhova la kade ukuthi akathebe ekhuleni ithambo lemmola endlela nyama nadlebe elilodwa noma mina ngishayela mfowethu ushunwa kamfuka mmono mfowethu yabo makhulu kamlingani yabona
thina ushuni wasudlalayo walendlu nkulu ushuni webhola ondlala ushuni kamgqumeni Yebo. yini le ngigqumezelile bafethu ukuthi nidlala ushuni kamgqumeni mhlambe ngoba phela abaningi oshuni ngabadlala bakhona oshuni usandile mbongwa bakhona oshuni lapha nabo baba uThokozani Langa bakhona oshuni lapha nabo baba Mfoka Molo bakhona oshuni baningi nje kakhulu futhi ngazi ngabala ngifike iphi yabona nagqumezelwa yini ukuthi akedlale ushuni webhoba mhlambe noma yini le liyanikeza ilukuluku lokuthi ake nibuye ngoshuni webhoba Okwasenza sibuye ngoshuni webhoba. Ushuni webhoba ushuni omnandi, wamnandi lo washuni mawuzwa hlukile koshuni abaningi. Kanti futhi ibhoba iyona nkunzi bisa phole emculweni nje. Isaphila. Awu kodwa manje angathengalala ngokuthula manje uma amabhluku amlingani bathenga ngekhanda lakho Mfoka Mseleki bazogqoka nini so nathi nayo umclub ofana uthanda ngoba ushilo omnandi manje ubuka nina osekwenza bafethu ukuthi nina nibancane kangaka nezingane noma niseyintsha nikhethe ukuthi nicule lo mculo kaMaskandi kubeni sibe sazi ziningi into ezikhulunywa ngomculo kaMaskandi ukuthi mhlawumbe umculo nawabantu abangehlelekile noma umculo nadla kwabantu fethu angathi abacabanga noma bangafundile yabona kunako nje lokho emphakathini mangabe ngene ibuzo noma ngene iqonde lokho yini lesiyazi mina nikhethe uculo uMaskandi ekubeni ingaka umculo bengayiculi uMaskandi ngale ukuqala ngale ngasemakhaya yona ihamba phambili nje ethandwa kakhulu okusho ukuthi nabo ukuthi siyayibona impumelelo uMaskandi nje iqhubeka inqubekela leminyaka inqubekela ile insizwa lena kahle kahle bafuthu uMaskandi watrenda kulezi insizwa namhlanje uyatrenda uMaskandi lezi insizwa yayibona inqubekela phambili yawo nanokuthi ke vele ke sikhule ngawo thina uMaskandi kakhulukazi nje mina ngakhula nje ngithanda umgqumeni ngisahlala ekhaya mama endaweni yaseshowe eMpumazi ngakhula nje ngithanda umgqumeni ngithanda lezi ingoma zakhe nomfiseni ngiyibona ayebiza ngensimbi awe madabathi umfiseni kwaMagubane ntombi zimsondele eduze umfoka kaMagubane bathi zimqabele ekhaya noyomnyameni samasokazi manje wala ngesheke kwenilakhe kuze kusimkwakhe ethethi ngaba kodwa lengaze lo ingane yami ngesheke ngathi cha ngiyithanda imkhwami ingane yakho ngizoyilobola nje ngesheke hayi ngoba ukuthi ngiyahluka wathisuka lapha ekitsela sengodwini fusho kugwini unemali eningi konje wangakini na umfiseni kaMagubane uhlala khona ngakini awu maditi zolise sibambe kakhulu lapha endimini kaMaskandi kufanele sihloniphe ngoba ingqalabo uthole isaphila isandla kaMbana bafowethu mhlawumbe yiphi insizwa eningeni ukuthi mani ibuka noma ngabe kuthiwa ke intombi noma ngabe kuthiwa yikho kule ndima kaMaskandi kodwa umuntu eningeni mani imbuka nje lapha ukuthi eqhamani cha kodwa mangathiwa ngidlala ingoma nomashwabani uMkambatha cha ngakhipha ulozolo lengoma noma ngiyafisa ukusebenzisana nensizwe ukuthiwa umashwabani nomshwabuzini impela igcwamenisha ngempela awu igcwamenisha noma ujive zimningi Tema sini. Acha ufumutisa. Esenzetshela icabelishi. Mfowethu mhlambe ngifuna ukubuya ngeze ngapha ngakwena wena odlala intambo. Njengamanje mfowethu sinehlava lapha esinaso eNingizimu Afrika sokuthi sinenkinga yokuthi sibhekene nengwadla ukuthi kunokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane mfowethu. Wena njengeciko nomuntu ngisho ngithi umuntu abantu abukela kene emphakathini nodlala intambo. Ungathini ukuphola kwakho mhlambe lapho kubantu besilisa noma kumadoda athathe enyukubeze nemihlukumeze izingane besifazane. Mina ngacela nje amadoda ngeke ngize kabi ukuthi awehliswe udlame ngoba phela abantu besifazane yizimbali zethu lezi bebe ubuntu ebantwini manje ngoba phela ukhala mihla namalanga ngakho ukuhlunyezwa besifazane ningathini namadla ngokuphawula kwenu mhlambe lapho kulesimo sibhekene naso ngoba sinehlava njengamanje lezinto Afrika sibhekene naso sokuthi kunabantu abayibiza ngamadoda abacikela phansi igama lobudoda kodwa noma igama lomsizwe abanyukubeza bephinde behlukumeze izingane besifazane mhlawumbe ningathini na ukuphawula kwenu ngalokho mhlawumbe mina ngiyakholelwa ukuthi indoda yami impela ayihlukumezi kepha iyavikela lokho nje engakusho emadodeni ukuthi hayi abantu besifazane sibavikele sibathanda awukhuphuke mfowethu awukhuphuke nje mangabe futhi khona ingoma ofisa ukuthi nikhuphuke ngayo awuphinde ukhuphuke mfowethu lapho ngoba abantu emakhaya mhlawumbe esikhuluma yakhulu izinsizwa lezi ayiphinde idonse futhi awuphinde idonse mfowethu uma ikhona phela sekhona Sivela lapha ukukhuluma ngathi uJaiva simningi idlala ukuthi ngilazizwa leyana kwami sifundiswa ngafundiswa isikole sefebe ngapha lesinqina nasini
Ha, tasho lapha igama khona insizwa njengamanje. Baba mfethu baba mfethu hayi ngeke usosilimola yakho uyafanele bese yonke ama-app phela lapha kumabona kude fanele ukuthi umuntu mangabe mfethu uthu uyalifuna anilandele noma anibook isikhona inkampani mfethu ayingabiki inkampani sayibhadalisela mhlawumbe lana ekusekekeni ngoba uma ngabe bafuna usenza lezi zinto ezizobu-artist noma ngathiwa umculo noma ngabe idrama noma ngabe uyadweba ke sibone emakhaya ukuthi ikakhulukazi abaseseki kakhulu ngoba abantu baseyibona mhlawumbe awuphumelele ngayo nawe uphumelela ngayo mhlawumbe uyophunguka ungasabuya ekhaya banokuthi nje bengakuseki bafuna ngani mhlawumbe ngawuthisha noma mhlawumbe ngawusonhlala kahle ngawudokotela ngawumile izinto abazaziyo khona emphakathini mhlawumbe i-support lapha emakhaya kithi mhlawumbe nasemphakathini ikanjani mhlawumbe i-support thina nje njengeqembu abangalandeli sashakho sayithola nje kubazali bethu phela mphakathi waseshowe nawe ke masipala waseshowe njengoba uniweza mavulandlela ekhaya ukuthi support sayithola emakhaya kuphela silindele ukuthi ngoba singane zenu lezi ngelinye ilanga siyibona niqasha sibone ngelinye ilanga nilanda ngoba kunento eyenziwa lapha enziwa abantu abahlela imicimbi bethi mangabe bebiza umuntu oyivukani bethi uzodlala mahala i-wrong lonto leyo ngoba lo muntu usuke yivukani ukuthi akadlale mahala wena muntu kufanele ngikhokhela ngempela loba ke umuntu esafanele phakami futhi wena muntu leyo osuke vele imali engenayo lo muntu okukuthi yena udumile futhi unemali kube wena uthi uzongikhokhela imali endiwa zemali yabona ekubene vele baziwa vele umuntu efana ngokhokhela ukuze umgqumezela ukuthi akulaye phambili kodwa uthola uzojula akadlale mahala yabona so ngiyacela nasemphakathi waseshowe nakumasipala umlalaza ngithi umasipala nakumasipala umlalazi ngicela ukuthi lapha izinsizwa lezi sinazo namhlanje beyiqashe beyiveze kubantu ngoba kahle kahle ziyikusasa le ndawo yaseshowe lezi zinsizwa lezi ngaphandle kwazo angeke ishowe libe khona futhi ngempela bafowethu mhlawumbe umuntu ofisa ukuxhumana nani noma ofisa ukunithola unithola kanjani mhlawumbe ikhona inamba engitholakala kuyona uma uyifonela na WhatsApp ethi 060 8911 941 ngiphinde futhi phinde ethi 060 8911 941 Kezwakala mfowethu mhlawumbe abantu abangafuna ukuthola wena abanye bafuna ukuqasha ubadlalela isiginci babaculi bangakuthola kanjani mhlawumbe ngizoqala nje la ku-Facebook ngiyatholakala Facebook uma usesha ngithi Njololo Njololo sengivela khona nepage lami khona lapho ku-Facebook inamba engitholakala kuyo naku-WhatsApp ithi 082 949 iphinde mfowethu 082 949 1097 082 949 1097 usungitholakala Kezwakala mfowethu mhlawumbe abantu abafuna ukuxhuma nabafuna ukuthola wena bengenza kanjani noma bengamisa kanjani mina bengasesha Facebook igama Xolisi Mjikelo Phobisi bephinde beseshe omunye Mjikelo MK sabab bethola mina lapho umjikelo mfowethu njengoba usuyiveza nje ku-Facebook usuvezela abantu usuthathile usunayo wena intombi noma intombi sangafaka amasiko njengoba usuyiveza nje mfowethu kanje kubantu ngoba phela bangabe ukhipha ukuthi inamba lapho uyiciwa noma ngabe ulokhu njalo fanele sikuveze ukuthi khona futhi ezinye izintokazi ezisuke zikubona zina lokujwayela ke yi-crush ukulangazelela ngamanye amagama noma ngesintu mfowethu wena usuthathile mfowethu hayi umjikelo nje ngobe umjikelo nje uyajikela kahle kahle manje yabo uyajikela umjikelo akaphumela ubala umjikelo mfowethu akaphumela uphumela obala kodwa ke ngikholwa ukuthi bafowethu lezi namba ngoba ningithatha nje nizoyisebenzisa ngendlela efanele angeke nize nimisuse noma angeke niyisebenzisa ngendlela engafanelekile mhlawumbe sibone sekuthiwa seniyafona mhlawumbe niyabathuka kodwa nofona bafowethu bawugqumezele nibagxeke abantu bagxeke ngendlela eyakhaya ukuthi izokwazi ukuthi basephambili ngane zakwethu cha bafowethu mhlawumbe umuntu ongafisa ukuthi mhlawumbe ufuna ukunimanager mhlawumbe ufisa ukuthi mhlawumbe anithuthukise mhlawumbe ufisa ukuniqasha engalindelani nje emva kwalapho bese sishawe ethi ukugcina sesivala siqhaqha ingoma yona into ekhona kuthina ingoma umuntu ofuna nje usiqasha
nanokuthi-ke siyamazi omunye umuntu, siyakwazi ukubahlonipha abanye abantu nje, singabafana abayiphethe kahle futhi nasemphakathini abaziwayo ukuthi bayiphethe kahle. Nale ngoma nje iyaziwa nje seyishaya. Engalindelani yena umuntu bathi uyaqasha nje njengabafana bayiphethe kahle, uzolindela ini mhlawumbe? Uzolindela mhlawumbe ukuthi performance enkulu, uzolindela mhlawumbe ukuthi mhlawumbe manifika khona laphana nizokwenza isiqiniseko sokuthi nakho igama noma nishiya umlando? Hayi, ngalindela ukuthi nje senze isiqiniseko sokuthi sakhe igama nje, siya nje umlando omkhulu khona lapho singabe sibizwe khona. Cha, uzwakele bafowethu mhlawumbe amagama eni bafowethu okugcina sesivakala sesihamba sesivayelisa amagama akho nje okugcina ongawasho mfowethu. Siyabonga abafethu nenibukile lapho ivideo. Ngikubonga kakhulu besithanda ukuthi nathi bese mabeyibuka le video nathi abantu asebese ukuduma bekwazi ukusibona. Othanda ukusifeaturation ngomeni zakhe esibize nathi. Uyibize phela nentombi yakho mangabe khona, mangabe khona umuntu ukubiza cha wesinele lapho ngiyakubiza bo. Hayi ndoda ngibona kude. Qhubeka mfethu. Nawe usho amagama akho okugcina nje ongawasho mfethu. Sizodlulisa ukubonga nje okukhulu abasibukayo lapha emakhaya. Siyethemba bazojabulela okade sikwenza la. Siyabanxusa betshene abantu besihambe sibuka nabo online wasaba khona lezi zinto zamanje lezi. Sidlulisa nje ukubonga okukhulu siyabonga. Wethu amagama akho nje okugcina. Samphetha ngizodlulisa ukubonga kakhulu ngethuba elisinikele wena lapha ekhaya. Njengoba sizelana bafowethu thina emculweni, asile ngempi, asile ngodlame, kodwa nje sonke seshayela ingoma. Nanokuthi-ke nje sidlulise umyalezo kubantu kakhulu, iyona nto ebalulekile le emculweni, kakhulukazi lo wesintu. Futhi-ke njengoba silapha angizile ngokuzopromotha izinto ey'ningi, kodwa ngoba silapha kuneqembu Amavulandlela okuyiwe esize ngawo lapha, bese kuba khona insizwa okuthiwa uMjololo le esihamba nawo lapha naye esemculweni ngokwayo. Bese kuphinda kuba neqembu elikhona eliholwa yimi ngedwa lapho sikhona ngama-heavyweight. Cha ngixolise ngokusho okuningi, kodwa-ke esize Amavulandlela lekhaya. South Africa izwele bekwamavulandlela lo kade hleli nokudlala ngokudlala phethe indawo manje uyidlalile nje phansi ngoba sisiyavala siyahamba manje dlala phethe indawo bekwamavulandlela behleli nawo iziqhamuka phansi lene show zisho nje kamnandi ziyathembisa futhi ukuthi mangabe lapha ekhaya ungakwazi uyiqashe noma ungakwazi lapho ukuthi uyilekelele ngayo yonke into lekelela ngayo ziyokujabulela kakhulu lokho ziyokulekelela kakhulu. Umzukulu wamaqhaza anyakanyaka uza kanti besikomo sengubusika nehlobo koma endihlupheka kwaza kube mayizelo seyahamba njengamanje yavalisa ngithi lapha emakhaya mangabe yaqala nje noma uqala uhlelo namhlanje ngiyacela ukuthi uhambe usubscribe, ngiyacela ukuthi uye lapha na YouTube uyobuka qede usubscribe uye na Instagram uye Facebook uye Twitter ufike useshe nje ukuthi Zulu Next Studio uzokwazi lapha na kanjani usithole kanti ke nawe mangabe uyafisa account lapha uyithola uhleli nathi kanje lapha kumabona ukuthi uphinde ukwazi ukuthi nasi interview noma bazobona ngawe nawe ufike uzohlubuzwa bekhasini ngawe ungaphinde isibhale lapha number yethu ezovela lapha escreenini noma ungaphinde lapha usicheck khona Facebook usinpost khona Facebook. Siyathokoza South Africa.